usihlalo weKhomishana Yamalungelo Enkolo Nolwimi, i-CRL, uthi ngokusebenzisana noMnyango Wezenhlalakahle baqale umkhankaso wokukhuthaza abathintekayo ukuba bahlolwe uma besafisa ukuqhubeka nokusebenzisana nezingane. Umthetho lo ka-Children's Act uthi mawuzosebenza nezingane la usebenza khona kufanele uyokwenza lento ekuthiwa uvetting, uyobheka ukuthi awusabeli yini u-ID number wakho lapha emaphoyiseni, akwazi uboshelwa amacala angacacile anjengowokudlwengula, anjengawokushaya, anjengawokwenza izinto ezingezinhle emphakathini. Le khomishana iyayichitha imibiko ethi ifuna kuvalwe umkhosi womhlanga kanye nokuhlolwa kwezintombi. Sifuna leli siko livikeleke ngayo yonke indlela ukuze abafisa ukulivala singabavuleli intuba, ngoba masiphula umthetho thina esifuna leli siko lande likhule akuzukwenzeka lokho, ngoba nombani ophula umthetho la eMzansi akavunyelwe bakithi. Umthetho mawusushayiwe ushayiwe,